Amen. Ngiyacela sithole izwi lenkosi Genesis chapter number 26. Ngifuna siqedelele esiqalile Sunday. Genesis chapter number 26. Sondela sisi osifundelayo. Bathi ubani konje? Okay. Alright bazalwane, babukeli bethu emakhaya siyababingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi nibe nathi ngalesi sikhathi. Sizothola izwi lenkosi kwincwadi kaGenesis chapter number 26. Sifunda from verse number 1 ukuya verse number 15 egameni lenkosi bese siyakhuleka. uNkulunkulu sewenzile umsebenzi. Namhlanje ngifuna sikhulume sibuke izwi likaNkulunkulu ngalokhu uNkulunkulu akushoyo nanokuthi prophetically kuyini lokhu uNkulunkulu akushoyo egameni lenkosi yethu Yesu. Genesis 26 ungafunda sisi from verse number 1 to verse number 15. Isihloko sendaba uIsaka eseGerari naseBersheba. Verse 1. Yebo. Kwaba khona indlala ezweni ngaphandle kwendlala yokuqala eyayikhona emihleni kaAbrahama. Kwaba khona indlala eyabakhona ngaphandle kwendlala eyabakhona emhleni kaAbrahama. Ngamanye amagama kwaba khona indlala yesibili. uIsaka waya eGerari kuAbimeleki inkosi yamaFilisti. Isaka waya kuAbimeleki eGerari inkosi yamaFilisti. uJehova wabonakala kuye wathi, uJehova wabonakala kuIsaka asezweni lamaFilisti iGerari. wathi ungehleli eGibhithe. Wathi uNkulunkulu, Isaka ungehleli eGibhithe. Ngiya-understanda, ngiyaqonda ukuthi kunendlala ezweni izinto azihambi, kodwa ungehleli eGibhithe. Hlala ezweni engiza kukutshela lona. Hlala ezweni engiyakukutshela lona. Ugogobale kulelizwe. Ugugubale noma ugogobale kulelo zwe. Ngiza kuba nawe ngikubusise. This is the assurance. Ngizoba nawe ngikubusise. Ngokuba ngiyakunika wena nenzala yakho onke lamazwe. Ukuthi ukubambeke lokhu ukuthi ke isibusiso uNkulunkulu ayokunika sona namhlanje asikuphelela kuwena kuphela, kepha siyobamba nomndeni noma sibambe izizukulwane zakho noma sibambe abantwana bakho. Ngigcwalise isifungo engasifunga kuAbrahama uyihlo. Lalela Isaka, lesibusiso engiyakukunika sona, ngiyakukunikeza isibusiso ngenxa yesithembiso engasenza kuyihlo, ngoba mina nguNkulunkulu wezizukulwane ngezizukulwane. I'm the God of generations. Hey Nkosi yami, I wonder namhlanje khona nabantu aba-right na. Asambe sisawufika la siyakhona. Ngiyakwandisa inzala yakho ibe ngangezinkanyezi zezulu. Ukuthi ubambe lokhu uyakwandisa inzalo yakho. Inzalo yakho yande ibe iningi njengenkanyezi zezulu. Ngiyiphe inzala yakho onke lamazwe. Inzalo yakho ngiza kuyipha onke lamazwe. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu abantwana bakho bazawubusa ezizweni. La bazofika khona bazobusa. Haleluya. Moyo ngcwele. Ngenzalo yakho ngiza kubusiswa izizwe zonke zomhlaba. Wow Nkosi yami, ngenzalo yakho ziyakubusiswa zonke izizwe zomhlaba. Ngokuba uAbraham walalela izwi lami, wagcina ukusho kwami, Wow Nkosi yami, nemiyalo yami nezimiso zami. lalela Isaka. Lokhu ngiyakukwenza ngibusise inzalo yakho, ngibusise nezizukulwane zakho. Isizathu saloko ukuthi ubaba wakho noma uyihlo
walalela izwi lami. Ngamanye amagama, uma ngabe wenza izwi likaNkulunkulu, ngicela ukuthi namhlanje abantu bayibambe kahle lento. When wenza izwi likaNkulunkulu wenza kahle, uNkulunkulu ubusisa wena, isibusiso size sindlulele kwinzalo yakho, sindlulele kubazukulwane bakho. Kanti futhi kanjalo uma ungenzi kahle, lento yehlela kuwe, yehlele kubantwana bakho, yehlele kuzizukulwane zakho. Kodwa namhlanje sizokwenza kahle phambi kwaNkulunkulu ukuze izizukulwane nabantwana bethu, inzalo yethu, uNkulunkulu makayibuka athokoze ngayo. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ke yonke into uyenza generational. If God blesses you, it's going to be a generational blessings. Then if wenza kabi uyitholela amakhesi, it's going to be a generational cases. Ubone abantwana namhlanje benza izinto ongeke uzwica ukuthi abantu abanye akusibona, into eyenziwa emumva le seyibamba lesizukulwane, ibamba labantwana. But praise God, ngoJesu uNkulunkulu amthumele emhlabeni, whatever case ebesibhekene nayo uJesu wafika wayisusa. Lana is my prayer ukuthi wonke umuntu ola enze kahle phambi kwaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu abusise inzalo yakhe, abusise nezizukulwane zakhe. As a man of God, as a man who's been called by God, I'm here to speak a blessing. I'm here to declare blessing upon each and every one. I'm standing in this place to break and to destroy every generational cases and every family cases. But tonight I'm releasing a generational blessings upon you in Jesus' Hallelujah. mighty name. Amen. Qedelela sisi sengiyafika la ngiyakhona. Verse 6. Verse number 6. U-Isaka wahlala ke eGerari. uIsaka ke ngicela ukuthi nibambeke manje sesiyafika kuvutho ndaba. Ngaphezulu uNkulunkulu ukhuluma noIsaka, umtshela ngobaba wakhe uAbraham. Hallelujah. uIsaka wayeyindodana kaAbraham. Nikhona bazalwane? uAbraham ilo wayengatholi bantwana kodwa erich ecebini. Up until uAbraham nonkosikazi wakhe uSarah benza ideal noma benza iagreement. Wathi uHagar, I mean to say uSarah uAbraham, wathi baba mina sengimdala, ngeke ngisakutholela abantwana, angeke sibe nayo indlalifa, mina isibeletho sami sesigugile, isibeletho sami sesisidala. Ngicela wena baba ukuze kube nomntwana la ekhaya, ngena kulesi sisebenzi esinguHagar. uHagar lona kuthi wayeyintombazane noma wayengowesifazane obuya eAfrika. Wavuma uAbraham wangena kuHagar. uHagar wakhulelwa. After many years uAbraham ezama kuSarah kungenzeki, kodwa uHagar wangena kwabakanye laduma phakathi. Jesus. Bakhona abantu namhlanje, bakhona abantu namhlanje kubambe lokho. uHagar wakhulelwa, kodwa uSarah for many years ehlelelo Abraham akazange akhulelwe, akazange abathola abantwana. Qhubeka. Amadoda aleyo ndawo amuza ngomkakhe. Okay, sorry kancane, buyela ngenhla sisi ngoba ngifuna ukuthi bahambe kahle ngoba sengiqala ngithi shoot zahambe. Verse 5. Verse number 5. Ngokuba uAbrahama walalela izwi lami, wagcina ukusho kwami, nemiyalo yami nezimiso zami, Yeah. nemithetho yami. Hey Nkosi yami, abanye samba esibusisweni ngenxa yokuthi omkhulu bethu, obaba bethu benza kahle. Hallelujah. Abanye sistrugglisha, sihlupheka, kahle kahle kuhlupheka ithi lento isuka emumva. Sisalwa izimpi zokhokho bethu, sikhuphuka nezizukulwane ngezizukulwane, soze sifike kodwa nakuwe. Kwangathi uNkulunkulu angaspeed up the process yokudila nama-generational cases abathuka uNkulunkulu emndenini wakithi, kusukela kokhokho bethu kuza kobaba bethu ukuza kithi. Kwangathi uNkulunkulu angaba nomusa egameni
Hallelujah. Ngenxa yesithembiso engasenza ku-Abrahama uyihlo, ngamthembisa ngenza isifungo, ngazifunga mina nkulunkulu ngathi Abrahama ngiyakubusisa nokubusisa. Manje amagama lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabheka wafuna into angafunga ngayo. Isusa impela, isusa impela. Wathi uNkulunkulu angiboni lutho ezulwini, angiboni lutho emhlabeni, angiboni lutho ngaphansi kwamanzi, into enkulu engafunga ngayo. Wabe sathi uNkulunkulu ngizifunga mina uqobo. I swear by myself, Abraham, I'm going to bless you. Ngamanye amagama, this was the assurance. This was a blessing assurance. This was the assurance. This was the truth. God was not going to turn against his way, because the Bible says his promises, they are yes and amen. Whatsoever God promised you, God will never. God cannot lie. God is not a man that will lie. God will never promise us things at the end. Whatsoever that God promises, God is faithful. God will bless us. We need to pray and ask and be patient in prayer. Doors are going to open, for there is nothing that is impossible with God. All we need to do is to have faith in him. All we need to do is to believe his word. We must believe this word. As he said to Isaac, I have made a promise and made a covenant with your father. I've promised Abraham that I will bless him. I blessed Abraham, and I'm also blessing you, because I said to Abraham, I will bless you, and I will also bless your offspring, and I will bless the generation, the first, the second, and the fourth generation. I will bless them. It's a promise. It's a covenant. uNkulunkulu ayenza. Isibusiso sahlala kuAbraham, sehla sahlela nakuIsaac. Isaac umntwana kaAbraham. Kufika indlala ezweni la uahlala khona. Uthi uNkulunkulu ungehleli eGibhithe. Indlala ngiyayibona, kodwa don't go to Egypt, but go to the land of the Philistine. Verse 6. Ngiyayithanda le ndaba. U-Isaka wahlala ke eGerari. Isaka wahlala ke eGerari. Amadoda aleyo ndawo ambuza ngomkakhe wathi, Yasuka indaba ngokuba nomfazi omuhle noma nokuba nonkosikazi omuhle. Uma ehlela emzini waseGerari, wayihamba noRebeka nkosikazi wakhe omuhle. Namadoda aleya ndawo athatha amehlo awo awaphonsa phezu kwankosikazi kaIsaka. Beautiful lady. Yinhle intombazana. Athi amadoda, yindoda, zikhiphani, kwenzakalani, ubani lo? Nkosikazi wakho noma udade wenu noma ithini into? amadoda aleyo ndawo ambuza ngomkakhe wathi, ungudade wethu, ngokuba wasaba ukusho ukuthi ungumkami, ethi funa amadoda aleyo ndawo angibulale ngenxa kaRebeka, lokhu ebukeka kahle. Nayi lento kulamaviki aphendele la 6 to 6 sibe nayo, wakhuluma uMahlangu ngalento. Wathi uMahlangu uAbrahama wakhuluma amanga. Amanga wangagcina kuAbraham, ahamba amanga azobamba uIsaac. uIsaac said the same thing, the very same thing esho uAbraham. uAbraham makehlela kulelizwe, mabebona uSarai emuhle, a beautiful wife, babuza ngaye, wathi uAbrahama, ayi lona udade wethu, akasho ukuthi unkosikazi wakhe. Lento yenzeka uIsaac naye kwenzeka the same thing. Naye futhi wathi udade wethu, wangasho ukuthi unkosikazi, wathi this is my sister. Lithi iBhayibheli isizathu sokuthi akhulume kanjalo, wayesaba ukuthi those people will kill him bathathe umkakhe. So rather wathi she's my sister, instead ukuthi athi this is my wife. Bakhona bagcwele. Amen. Bakhona bazalwane. Ikhona into enibambayo la kule story. Yini enibambayo, yini enithola.
yabona izinto ezicommon. What happened to Abraham happened to Isaac. Niyabona le nto? They are the kind of people abathanda abantu besifazane abahle. Into yasekhaya. From the father Abraham to the son. The son naye wakhetha unkosikazi omuhle njengobaba. Amen. Amen. Kulomndeni bathanda abantu besifazane abahle. Amen. Amen usekhona. Hallelujah. Okay, cha kusho ukuthi niyangizwa. Asambe size sifike. Tshelwa umakhelwane kulomndeni bathanda amakhosikazi amahle. Kwathi esehlale khona isikhathi eside. Kuthe lapho sehlele khona isikhathi eside emzini waseGerari ezweni lamaFilisti. U-Abimeleki inkosi yamaFilisti walunguza efestileni wabona bheka. U-Isaka wayetekula noRibheka umkakhe. Ha. Kodwa uthe udade wabo wayesetekula naye. Lithi ngesizulu wasetekula. U-Isaka wayetekula noRibheka umkakhe. Isaka wayetekula noRibheka umkakhe. Amen. Niyakwazi ukutekula? Niyakwazi ukutekula? Anikwazi ukutekula? Awu Nkosi yami buya la mphathi sibabonise ukutekula. Woza. Manje fanele bale understand iBhayibheli. Nina angikwazi ngaleli lenu lamanje ukuthi ukutekula nithi yini. Ngiyasaba ukulingisa ngizokwenza ngilingise kanango mphathi ngoba ngiyasaba ukutekula ngosisi ngeke kube kahle. Ukutekula uma abantu ababili abathandanayo kufika that moment yokudlalisana. Hayi wena yazi uyayithanda lento yakho. Ayona ntwana yamara wena nalona athi ayona yabona batekulana nalona athi nalona athi kumele inwenze. Angithi uyayibona lento. Hayi mani wenzani? Ngifuna yazi angithanda lento yakho. Babe uAbraham to say uIsaac noRebecca babenza lento athi uIsaac hey kodwa uyambona uNkulunkulu ukuthi wenzani kodwa lana athi nalona ngiyabona ukuthi wena mana kanti uAbimeleki ubabukile betekulana. Kusho ukuthi ke ukudlalisana kwabantu abathandanayo. Kunomehluko uma udlala nodade wenu, kunomehluko uma udlala nomuntu othandana naye. Muzodlala nentombazane yakini kuba khona uyaphapha wena uyaphapha. Kodwa uma ngabe udlala nomuntu uyabona kuba khona lento hayi mana ayawume man. Hayi mana ume man hayi bazoze bathi no si right but hamba ngenza umse si right bazalwa. Si right. Sengisho ukuthi si right siqondile si straight. Straight. Qedelela sis. Ngizama ukunivusa njalo. Ngizama ukuvusa ngibona ukuthi nifikele ubuthobo. Kodwa bakhona bangizwayo. Khona bayi-understandayo lento. Musani phela ukuze niyanazi ke phela mina abazalwane naziwa yini. Manje ni innocent kabi. Batekula. Amen. Verse 9. Verse number 9. U-Abimeleki wambiza u-Isaka wathi. Abimeleki wabese inkosi yamaFilisti uAbimeleki wabiza uIsaka wathi hayibo awusondele lapha weIsaka kunento engayitholi kahle lapho kuwena awuthi nje qingapha. Bheka impela yena ungumkakho usolona ukuthi ungudade wethu na. U-Isaka wathi ngokuba ngathi funa ngife ngenxa yakhe. Qhubeka. Abimeleki wayesethi kuyini okwenzile kithina na? Nkosi yami. Bekulula ukuba kufike omunye umuntu wabantu alale nomkakho
ubususibangela icala. Abimeleki lo osho njalo uthi ukhulumeleni amanga Isaac noma Isaac ungasho ukuthi umkakho lo bekungaba lula ukuthi kufike umuntu elale nomkakho usixabanise noNkulunkulu. Ngamanye amagama sesiyazi ukuthi umkakho lo qhuba U-Abimeleki wayela bonke abantu wathi othinta lo muntu nomkakhe yo uza kubulawa nokubulawa. sho inkosi yonke yathi kwisizwe kumadoda oyothinta lo wesifazane uyoshaywa yakubulawa nokubulawa. Mangabe ifavor kaNkulunkulu ihamba nawe, mangabe uNkulunkulu ekufavor ekufaka phakathi kwabantu still futhi akuvikele abantu kube yibona abakuvikelayo. Cela simshayele izandla uNkulunkulu. Jesus. Qhubeka sisi soze sifike la. U-Isaka watshala kulelo zwe Yakho wathola ngawona lowo mnyaka okuphindwe kayikhulu ngokuba uJehova wambusisa. ya Lowo muntu waba mkhulu kwaba yilokhu eqhubeka ukukhula njalo waze waba mkhulu kakhulu. Wayenemfuyo yezimvu nemfuyo yezinkomo nezinceku eziningi. AmaFilisti ayenomhawu ngaye. nakho ke waqala umona. Yonke imithombo ezazimbile izinceku zikayise ezinsukwini zika-Abraham uyise Ya AmaFilisti ayeyivalile ayigcwalisa ngomhlabathi. we nakho ke indaba yethu ke namhlanje ila. Uphinde futhi from that verse Verse 14. verse number 14. Wayenemfuyo yezimvu nemfuyo yezinkomo Yebo nezinceku eziningi. AmaFilisti ayenomhawu ngaye. Yonke imithombo ezazimbili izinceku zikayise ezinsukwini zika-Abraham uyise AmaFilisti ayeyivalile ayigcwalisa ngomhlabathi. sure ya U-Abimeleki wathi ku-Isaka, suka kithina ngokuba unamandla kakhulu kunathi. ya U-Isaka wayesesuka khona wakha esigodini saseGerari wahlala lapho. ya U-Isaka wabuye wemba imithombo yamanzi ababeyembile ezinsukwini zika-Abraham uyise ngokuba AmaFilisti ayeyivalile emva kokufa kuka-Abrahama. yebo Wayibiza ngamagama ayiqamba ngawuyise. wayibiza uIsaac noma uIsaac wayibiza imithombo ngamagama uyise noma uAbraham ayibiza ngawo. Verse 19. Izinceku zika-Isaka zemba esigodini zafumana umthombo wamanzi ophethuzayo. Yebo Abelusi baseGerari baphikisana nabelusi baka-Isaka bathi amanzi angawethu. Wabiza igama lomthombo ngokuthi yebo i-Eseke ngokuba baphikisana naye. ngicela ke ukuthi abazalwane bavuke manje. Vukani. Ngifuna ukuthi ningizwe kahle. From lana lithi iBhayibheli masithi nje briefly sibuyele emuva uIsaac wavula imithombo eyayikade iqhitshiwe amaFilisti nemithombo yayikade kuya Abraham ubaba wakhe. Now lithi iBhayibheli mayeyivula wayetha noma wayiqamba ngathi the very same
names ubabakhe ayibiza ngakhona. Now kuthiwa ke kukhona umthombo athi naka ugubha noma izisebenzi noma ingceke mazigubha zivula lo mthombo. Washo ukuthi kwalethwa imfuyo yazophuza la. Kwasuka impi la kulo mthombo. Impi isuswa abelusi bamaFilisti balwa nabelusi baka Isaac noma baka Isaac. Kwaba nempi emva kokuvula kwalomthombo. Uma kusuka impi because of the strife esabakhona after this well was opened, then wabesekathi ke uIsaac gama lalomthombo uzobizwa ukuthi iEseki. iEseki leli gama elithi Eseki lisho ukulwa, lisho ukuthi kwaba nempi kwaliwa la. So ngifuna ukuthi abazalwane babambe kahle la, because lokhu ku spiritual I want to bring kithi ukuthi what is happening la. Number one, angikhulume ngento ethi cacisela abantu kahle ukuze basheshe bangibambe. Number one, uma iBhayibheli likhuluma ngomthombo, ngezikhathi zaqala zakudala kwakhulunywa ngomthombo indawo ephethuza noma ekuphuza amanzi. Kunamanzi aphuma phansi aclean, mahle lawo manzi, amnandi futhi lawo manzi. So now uma ngabe begubha kahle kahle ngaleza ikhathi, uma ngabe unomthombo kahle kahle, uma une faith, uma uhamba noNkulunkulu, lo mthombo wawungabonwa nanoma ubani. Abantu babethola imithombo, nekubizana kwezinye indawo umthombo isiyalo, isiyalo nomthombo kuyafana. Sidiba, yes, kimangari sidiba, yes, usho kahle mama, kisidiba, sidiba kipleke etswang metsi amahle a clean ukawanwa amunati metsateng ena abata atoi. So now sidiba sena Isaac libadisa bamaFilisti, libadisa ba Isaac bale balwana mo huba kwa sidiba sena. Khanti sidiba sena kisa Abrahama isale asibula because Abrahama natsama le modimo. So taba ya sidiba nesintho ekakira ke mangkapa mang. One of the signs neibonsa hore tsama le modimo ku thola didiba tse nang le metsi a matle. That was the sign that shows hore we are favored by God. Now sidiba ke ntho e le hore e o bontsha hore tsama le modimo. Ke ntho e le hore e tlisa bophelong ba hao, because didiba tsena dinku tsa Abrahama ne di nwa mo. So le musha wa hae Isaac le ena dinku tsa hae ne di nwa mo. So hwa lwaniwa ho bakwa sidiba sena. Now Abraham ula sebitsa ka hore ke Esek or Isaac ula re ke Esek. Libizwa le ring Esek Bibeleng le tsho hore ntwa ho ngangisana. Usale wa bona lingangisana ka ntho muthari ke aka lo monga rai ke aka ho lwaniwe, and then Bible sa ka hore ke Esek ntho eo. So Esek bane balwana, they fought. Bana bari lo mthombo owethu nabaka Isaac bathi lo mthombo wathi Isaac lo mthombo okababa nanugqibile nawuvala ngiwuvulile kwaliwa la bawuyeka lo mthombo ngoba kuyabangiswa bayeka baqhubeka baya phambili. Lo mthombo wabizwa ngokuthi iEseki ngoba funda sisi abelusi baseGerari baphikisana nabelusi baka Isaka bathi amanzi angawethu. Wabiza igama lomthombo ngokuthi Eseke ngokuba baphikisana naye. Ngamanye amagama kwaba nama arguments, kwaba khona ukuphikisana. So base babizwa ngokuthi ke iEseki means disagreement, means fighting. Qhubeka. Bemba omunye umthombo
Eish. baphikisana nangawo Hawu. baqamba igama lawo ngokuthi yisitina. Hawu. Nalona abazona nabayibambe lento. So sometimes abantu baba excited nasithi uNkulunkulu uma bathakathi bavala ngapha uNkulunkulu uvula ngapha isuka lana ke bazalwa ukuthi akekho umuntu ohamba noNkulunkulu ongathi uNkulunkulu makavula abathakathi bavala nabavala ngapha asikhalela ukuloku sivula into evaliwe but we move on because bazalwa because sinohambo lasiphikelele kho we don't waste time nabavala la we keep on moving because favor and grace is upon us wherever we go the favor of God is upon us wherever bazalwa la sifika khona thina sifika izulu lingekho kunesomiso kodwa ukufika kwethu ukunyathela kwethu izulu liyanetha Mighty Jesus. lizonetha izulu lizona izulu Oh, hallelujah. makuna izulu amanzi kusho ukuthi azoba kho uma kunetha izulu kusho ukuthi ibusiso ziyehla uma kuna izulu kusho ukuthi iminyango iyavuleka I'm here to declare tonight in the name of Jesus uNkulunkulu uzovula right now abazana nabaningi bakuyisizini la khona izinto zabo zivalekile bazalwane kuvalekile kodwa uNkulunkulu ungithumile ukuthi ngizovula njabula uNkulunkulu ngithuma ukuthi ngizovula angazi ukuthi yini evalekile empilweni yakho mhlambe kuvaleka umsebenzi mhlambe kuvaleka imali mhlambe kuvaleka umshado mhlambe angazi kuvaleke kodwa ngizovula ngoba ngithunyiwe emazulwini wathi uNkulunkulu dela ubusuku dela ubuthongo hamba uvula njengoba ngilapha eWynberg ngithunyiwe uNkulunkulu ukuzovula ngivulela abantwana bakhe imithombo engqitshiwe abathakathi Oh, Jesus. fika sis bavala iIseki kwavula umthombo wesibili okuthiwa istina iEstina Wasuka lapho wemba omunye umthombo abaphikisananga ngawo sho wabiza igama lawo ngokuthi iRehoboti wathi awusafika ngoba uJehova usenzele indawo awusafika eRehoboth desweni. awusafika Oh, eRehoboth hallelujah. bazalwane safika eRehoboth kudala sithi sizama izinto abathakathi bayivala kudala sithi sivula imithombo abathakathi bayigqibe sithi siqala amabhizinisi siyenza ibhizinisi elokishini sobona kwenziwa into efana neyakho seyivulwe lapha phambili kudala senza izinto nasithi senza izinto bayavala bathaka kanti uNkulunkulu uphekile saze safika eRehoboth namhlanje ngizomemezela iRehoboth bazalwa ngizomemezela umthombo abangeke baphikisane nawe abangeke baxoxisane nawe namhlanje uNkulunkulu uzokunika isibusiso Glory. azolwa nawe kunini ufuna imithombo uthi uthola umuntu ofuna ukukushada kube khona umuntu obalisana naye akimuna waka wona anigcina ningashadanga kodwa namhlanje uThixo uthi ngizomemezela iRehoboth Rehoboth sangena Oh, Jesus. awuthinte babili abathathu uthi sangena Rehoboth sangena awuthinte babili abathathu uthi seRehoboth la iWynberg la ngimemezela iWynberg njengebranch engizoyibiza ngokuthi yiRehoboth akunamuntu oyophikisana nathi Oh, yes, akunamuntu Jesus. ongangisana nathi Yes, Lord. Yes, Lord. safika Rehoboth Oh, Jesus. kudala silwisiphi siyathandaza bayafana sithandaze
iRehoboth. Osengcwele. Amanzi ale ndawo, amanzi ale ndawo, umthombo wale ndawo uphethuza amanzi amnandi. Oh yes, Jesus. Safika kudala sizama, kudala sithi sila, basixoshe sithi sila, basivale sithi sila, basivale, kodwa namhlanje ngizomemezela iRehoboth, umthombo okhipha amanzi aphethuza. Nawuthanda nababuza ukuthi ukhonza phi, uthi ukhonza Eagle Mountain Prophetic Ministries eRehoboth. Oh Jesus. Rehoboth. Mighty God. Rehoboth. Rehoboth. Ayaphila amanzi aseWinnipeg. Nithemba ngiqala ukukhuluma ngathi igama elithi Winnipeg kunegama elithi wine, ngathi wayini eBhayibhelini noma ama-grapes eBhayibhelini arepresent umoya oyingcwele. Ngimtshelile abazalwa ngathi sise-Winnipeg, ngamanye amagama sisendaweni yewayini. Sizodakwa iwayini, hayi leli elidakwa abantu ngaphandle, kodwa sizodakwa moya oyingcwele. Sesifikile eRehoboth, amanzi akule ndawo ayaphethuza. Thank you, Jesus. Inkhasimulo yakhe igcwele amazulu. Hallelujah. Inkhasimulo yakhe amazulu. Oh, kodwa moya oyingcwele Nkosi yami Jesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kadelela sis. Waqhubeka uIsaac. Bazalwane namhlanje ngizofaka umoya wokuqhubeka noma izinto zingavumi, noma abathakathi bakuvalele, kodwa ungavumi ukuvalelwa. Namhlanje ngizofaka umoya wokuthi bavalile ukuvala, kodwa enkonzweni ngiyaya. Kona ngiyabona bablokhile, kodwa enkonzweni ngiyaya. Kona nginayo imali yomnikelo, kodwa ye-transport nginayo. As long ngifikile endlini kaNkulunkulu, as long umuntu kaNkulunkulu angibekisana, zizovuleka izinto zami. As long ngizofika eRehoboth, as long ngizofika in the house of prayer, izinto zizokwenzeka. As long ngizofika, as long ngizofika. Kadelela Nkosi yami sis, awusangena eRehoboth. Nangu uNkulunkulu azothi nangu shabalala, sekunenyoka ahamba nayo, kunenyoka iphethe. Hallelujah. Fika sisi, yehla bhuti kancane, Verse 23. yehla bhuti kancane 23. Wasuka lapho wakhuphuka waya eBersheba. Yeah. Jehova wabonakala kuye ngabona loba busuku wathi, Yeah. nginguNkulunkulu kayihlo uAbrahama. Awu, Nkosi. Ungesabi ngokuba nginawe. Yes. Ngizakukubusisa, ngiyandisa inzalo yakho ngenxa yenceku yami uAbrahama. Hey, qedelela bambelela ugcina bese uhlala phansi. Wakha khona i-altari, wakhuleka egameni likaJehova, Hayi. wamisa lapho ithente lakhe, zinceku zika-Isaka zemba umthombo khona. Ya qedelela sifuna ukuzwa lowo mthombo, kodwa umthombo namhlanje ngikhuluma ngawo iRehoboth.
umthombo ophethuza amanzi amnandi. Qhubeka sisi ufike ngoba sesiyothandaza, ngoba akusiza ukufika eRehoboth uenjoye amanzi amnandi aseRehoboth ulibale ukwakha i-altar, into eyenziwa uIsaac. Emva kwalokho wakha i-altar kule ndawo because anemfihlakalo bazalwa eno-altar kahle kahle. Ngifuna ibandla li-understande into okuthiwa yi-altar. Ubona abathakathi ngathi into yabo inamandla kuneyethu, yingoba i-altar labo bayalivuselela, i-altar labo bayalinikelela, bayaphahla, bayamsamo. Abazalwana bayindawo abana-altar, noma sebafikile endlini kaNkulunkulu abali-acknowledge i-altar. Kodwa namhlanje ngizomemezela ukuthi abantu aba-understande the power of altar. This is your altar. Lazolo nezimpi zabo, bonke abalwa izimpi la, bonke abalwa nabathakathi nabalo, bonke abantu abalwa nabantu emsebenzini balwa nawo, nayi indawo yakho yokunqoba. Fika uguqe ngamadolo uthi baba sangikhona phambi kwe-altar lakho. uNkulunkulu uthandaze, utshela uNkulunkulu izinto ezenzeka emsebenzini. Ulokhu nje leli altar uthi baba na unomnikelo wami ngiyawushiya kuleli altar. Izinto zakho zivalekile, fika kuleli altar uguqe ngamadolo ushiye umnikelo wakho la. Izulu liyaqala bese liyafula. Awuthinta ababili abathathu uthi sekuseduze la uyakhona, sekuseduze, sekuseduze, sekuseduze. uNkulunkulu enzima ngalisho kuzofuleka. Hayi bazalwane, kuthi kumemezele namhlanje ngithi sekufulekile. Thank you, Jesus. Mama sisengiyothandaza. U-Abimeleki wayeseya kuye evela eGerari Yeah. eno-Ahuzathi umngane wakhe noPikoli induna yempi yakhe. Okay. Isaka wathi kubo, nizeleni kimi, lokhu niyangizonda, ningixoshile kini na? Bathi, sasibone nokubona ukuthi uJehova nawe. Yeah. Sathi akube khona manje phakathi kwethu isifungo, phakathi kwethu nawe, senze isivumelwano nawe. Yeah. Sokuthi awusayi kusenzela okubi, njengokuba singakuthintanga, sikwenzela okuhle kodwa. Hayi moya waqala. Sakumikisa ngokuthula, wena ubusisiwe nguJehova. Yakala sisivala, yeka mntana bambohlala phansi. Ngizomemezela bonke bebalwa nawe bazolandana nga-one by one, bathi siyakuye, siyoxolisa kuye. Bayofika bathi sisi, yazi sesihlangana ngegama lakho, yazi sasihleba ngawe, yazi sasikhuluma ngawe. Siyaxolisa ngoba sesibonile ukuthi wena uhamba noNkulunkulu. Sangcwele. Hayi bazalwane, Hallelujah. angazi ukuthi ulwa nobani la, angazi obani abafana bagqiba imithombo yakho, angazi obani abalwa nawe, kodwa ngithi mina uthi uNkulunkulu ngizomemezela ukuthi izitha zakho ziyodonsana zize kuwe, zifike kuwe, sithi sisi sasiyazi manje. Konke lokhu siloku sizama ukukuvala besingazi ukuthi kanti uhamba noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli oPikoli o-Abimeleki bathathana nenduna yempi. Ayile nto madoda kwangathi ngayibeka kahle abantu bayizwe. Inkosi u-Abimeleki yesizwe samaFilisti, uPikoli ifriend yakhe, umkhuzi wempi yama-Amaleki lo, kwathathwa the chief arm. Umthakathi ogcina ke lo, umthakathi othenjwe inkosi. Inkunzi le yokugobela, inkunzi yomthakathi le, ilena elwa izimpi zaka-Abimeleki.
lona lo mkhuzi wempi lo uyena wayelwa no Isaac, kwasho uyena wayelwa nabelusi baka Isaac, kwasho ukuthi uIsaac uhamba noThixo, because now uhamba noThixo bayavala, uNkulunkulu uyavula, balwa nawe. Namhlanje kwasami ngathi ngamemezela ukuthi abalwa nawe badlala ngesikhathi sabo bayoginqika babheke phezulu, ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo ungumuni wempi ka-Israyeli. Oh, hallelujah. Bakhona abantu namhlanje na lindela kule nyanga kaJune, starting from now going forward, kunabantu abazolwa nawe, abalwe nawe kulokhu bazoza bathi kahle sizoxolisa mama, sizoxolisa, yazi wena kahle kahle ingane yakhe yashayiswa imoto, ithina sasenze lokho, umntwana wakho esikolweni wafeyila ngalo nyanga lo, ithina sasimsebenzile ukuthi afeyile esikolweni. Ngithi mina bayeza kuwe bazoxolisa, ngoba bazovuma lo Nkulunkulu, bazosho ukuthi ngempela uyakholwa, ngempela uhamba noNkulunkulu. Ngithi mina izitha zakho namhlanje ebusuku, ngithi uNkulunkulu angadala i-confusion, silwe zodwa, zishayane zodwa, sidubulane zodwa, sigwazane zodwa, abalwa nawe abathinta wena bathinta inhlamvu yeso likaJehova. Bazoqhuba nabantu beze kuwe, nebhoza yakho, nebhoza khona izobikho, izothi kahle kahle manje sizoxolisa, uPhikhothi naye uzoba khona, athi lokho kusho umngani wami, hayi kunjalo manje, sithi asixolise mzalwane. Hey kodwa sesiyazi manje sesikuthi wena uthandaza uNkulunkulu ophilayo, ngoba sake sakuzama basazoconfessa abantu. Let me tell you, Thank you, Jesus. Thank you, Lord. bazoxolisa abantu. Hey bazalwane, uNkulunkulu emthatha kancane kuneviki eliphelile. Hey futhi uNkulunkulu kunento eyenzakele kuneviki eliphelile. Omunye ubaba uza komunye ubaba, ufike uthi ye baba, hey lento engizoyikhuluma ngicela uyigcine ngoba uzoxabanisa nabantu. Kodwa masibathe sithulile, hey mina lento iyangidla. Kunabantu abaplena izinto ezimbi ngawo. Manje nami ngikhona lapho, manje bangikhona phakathi. Lalela bazalwane, this is not a story, this is a true story. Mhlambe when time goes on umzalwane uzoba brave enough to testify about this. Bazalwane, umuntu uhamba noNkulunkulu ngamthinti. No, abanye abantu bayibabone kuprolonga isikhathi, balokhu bakuprovoka benza izinto kungenzeki lutho, bese ba-assume ukuthi lo Nkulunkulu omthandazayo naye kakulweli. Ba-assume bathathe ukuthi naye imudimo haya hasebenzi, waye mudimo haya sama-arabeni. Ye bazalwane, modimo teng le seka bapala ka batho ba rapelang ba kgolwang modimo, batho ba kgolwang modimo ba kotsi. Sometimes modimo ha acte ka nako e wena o santsane o etsa dintho, modimo tlo acta late so libetse. Uthi lo abanye cela ungamfaki, ungalinge usho, nami ngizokutshela nje ngixwayise. Uphuma kwi-group yabantu bebahlangene, washo ukuthi naku bekuplaniwe, naku bekuplaniwe, waconfessa, wathi ngicela baba ungabuzi ngisho kodwa nje uzibheke. Wahamba nobaba, yamudla lento, wathi nginomfundisi wami, wathi kunompostoli wami Moso,
wahlala phezu kocingo wathi baba kunjani ngathi kuyaphila wathi hey baba ngikufonela nje sekuso ngiyacela ubaba thandaze nami kanti ngempela wathi ngathi hayi ake sikhuleke baba sathandaza sakhuleka wakhuleka waphelela wathula angaqhubeka ngathandaza ngadeclare baba bonke onginike bona abangaphansi kwesandla sami abangaphansi kwalolu culo akekho noyedwa ozothintwa sengiyathandaza right now ngathandaza this week njengoba sibhizi la ngeproject isisebenza lonke icingo lesibili efone into yathi hey baba kanti wena uthandaze kanjani mina ngani wathi ngiyakusaba babashabalala mina sekwenze njani uthi hey baba phela lo muntu bengitshelwa ngaye usezile kimi wazoconfess uyaxolisa cela ukuthi ngavuli case uyayiyeka yonke lento bekathi uyayenza. Thank you, Jesus. Manje ukuthi lo baba angazi noma ngimvulele icase noma ngimbophe ngathi for the mere fact ukuthi uzizele wazoconfess amandla kaNkulunkulu lawo myeke uthule uthi tu uzombona uNkulunkulu thula basi mina understandani inkonzo zethu bazalwana ayifani. Our calling, our ministry are not the same. Mina uNkulunkulu ungibizile in the kingdom as a mighty warrior, as a fighting warrior. My ministry is based on fighting. So now we understand. Mhlawumbe omunye angafisa ukuthi kwangathi nje umfundisi ngeleli angizukwenza into eshowa abantu kodwa ngizokwenza lesho uNkulunkulu. My ministry mina is based on fighting against evil people who are plotting and planning evil against you. Uthi uNkulunkulu ngenelela kule. Make wangitshela ngitshela lo ngibizile ngithi Nkosi wena wangibiza wathi ngizolwa izimpi. That is why angisabi ngimemezela ngesibindi ngithi mina olwa nawe omelana nawe umelana nomuntu wrong. Kwana abantu abadlala ngomlilo yaphepuluka playing with fire. Other people they like to play with fire. Tell your neighbor the fire is gonna burn you. It's gonna burn you. Don't play with fire. The fire is gonna burn you. Because when you touch the Christian, you are touching a fire. Can somebody play with a fire and nothing happened to that person? No. When you touch the fire is gonna touch you. And when the fire is touching you, you're gonna burn. Tell your neighbor, don't play with fire. Our God is a consuming fire. Our God is a mighty warrior. He's strong in battle. He fights battles. I'm here to declare your enemies, those who scatter, those who come together, form some schemes, from whatever plan they're planning against you, they are playing with fire. I'm declaring tonight in the name of Jesus, no weapon formed against you shall be able to prosper. Bazalwane lalelani nangu uNkulunkulu ngibona uyaphakama nangu ngomdala wezinsuku ngibona alwa iziphi
zika-Israyeli, walwa izimpi zika-Abrahama, wangagcina ku-Abrahama, walwa izimpi zika-Isaac, izitha zika-Isaac. Lalela, izitha zikababa ka-Isaac azange zize kuye, kodwa ku-Isaac babona ukuthi lo mfana unamandla, lo mfana kunento ahamba nayo. Bahluleka babuya bazoxolisa, bathi siyaxolisa Isaac, manje sesiyazi ndoda ukuthi wena uhamba noNkulunkulu ophilayo. Siyaxolisa kuko konke ukuhlupha kwethu, ngokhupha imithombo, sifike sithela umhlabathi ongcolile, siyivale imithombo yakho, uphinde uvule ngapha, siphinde sikubangise, silwe nawe, usuke lapho uyofuna kwenye indawo. Bathi namhlanje siyaxolisa, sesiyazi ukuthi uhamba noNkulunkulu. If people they don't know your God, I'm declaring kulo June, bazomazi uNkulunkulu wakho, ukuthi uthandaza uNkulunkulu ophila. Ngithi mina ngoJune izitha zakho nongazazi zizoziveza zona, zizoza kuwe, zizoxolisa. Sisithathiwe, angazi ukuthi emsebenzini mntanami ubhekene nani, kodwa ngibona izimpi kwenikamoya. Nakithi ngivula amehlo, ngibona abantu bayahlangana, baplana izinto against wena. Lalela ngikutshele, fear not, fear not. Noma ngabe bahamba abantu abastrong kangakana, akinamsebenzi, fear not. God is on your side. If God is on your side, who can be against you? No weapon formed against you shall be able to prosper. Uyalanda namikubeka isandla ngegama likaJesu. Ngibona izimpi, ngibona impi phezu kwakho. Moko satalika babasaya, ngikhithi zamathanga, ushana makosaya. Ngibona lesibhango phaka, shinana namakosata, inamamosaya, inamamamosataya, inanamahanana, inanamamamama. Wazalasiza unjikele ngapha, inamamakosateke. Rikama sotaba, bongela nababhekene nezimpi, bonke abalona bathakathi, bonke abalandelwa endleleni, bonke abalandelwa zimoto. Ngibona imoto ilokhu yakulandela, kunabantu abalokhu bakulandela. I don't know ukuthi bafunani, I don't know ukuthi baplanani, kodwa ngizwa uNkulunkulu athi ngowami lo, ona iso lami lona, othinta lona, uthinta inhlamvu. Yesu nami, mlothane ngibeka izandla, ngiphameze izimpi, ngiphameze imimoya ngegama likaJesu. Sisi kunezimpi abhekene nazo, kunabantu abakulandela ukusathakadima baba. Oh namahadele mosayeya, namama sataha, yana baba bosaka papa, rapa rika papa, ripa papa suta, zikamando sotapa, reka pesa tapaya, yana namahato shake, ikando bos, yana bakos, sheka pato satakaya, anamadeus. Pagamasis. Shaba. Funi bat manala. Funi bat lonke stretches zakhe. Nangu umuntu elandelwa abantu. Ende amadoda amlandela. Ngibona ngisho izibhawu. Uyazi ukuthi wena namhlanje fanele abawuzanga. Yazi mono yakhithwe.
sonke isikhathi uma kukhona izinto ezenzeka empilweni yakho, uma sofike kule level la uzoba kudinja khona, uNkulunkulu vele athi hamba kushabalala. Yazi ubonga phela ngani ukuzala, bathi nje wathi ake kanti ufike ngesikhathi esiright. Lalela sisi, moya yaboniswa, ngibonisa kunemoto elokhu ikulandela. Phakathi kwale moto ngibona abantu besilisa and ngibona isibhamu phakathi. Kunabantu abakulandelayo sisi. Sometimes nawe ukubheke ku-rev mirror ubuye usole kodwa ubuye uthi hayi mhlambe imoto nje. Let me warn you, there are people who are following you. Ngokuthi ngiboniswa isibhamu kusho ukuthi kukhona abahlosi ukwenza. And labantu bahambile laba. Labantu bamhambele lo sisi. Kunomuntu ababuya kuye because bazamile okokuqala bahluleka. Kuloko bahamba baya kumuntu ukuze abanikeze amandla, abanike umuthi ngokuthi nabavela bakavela bamshaya. Kodwa lo nkulunkulu engimthandazayo Jesus bazalwane mina angidlala umdlalo, mina angidlala umdlalo, mina lo mdlalo odlalwayo wemithi nezangoma nanidlale yonke. Mina mase ngeke ngakhuluma kuwa ngeke kwenzeke lutho, ngisho noma ngabe kuthiwa uphethe unjani ngeke kwenzeke lutho. Sanchi ngoba nami bangilandela, kwamina bangilandela, kwamina ngiyalandela, mina ngivele ngibahleke. Ngelila ngabangilandela ngasemumva kusho ukuthi bazitshela ukuthi bazongijema erobotini. Kanti lo khuluma kimi usekhulumeni, sa approach irobot bezemva kwami, basuka emva kwami bahlala ngapha ngaku left wami. Siya erobotini. And their aim ukuthi nabafika erobotini bangijele. Kanti usekhulumile uNkulunkulu kimi, ngiya erobotini, irobot livalile. Anina ndlala uNkulunkulu. Saya erobotini. Ngathi rev mirror angisababona, ngathi side mirror ngiyababona nabo. Ngafunda ingqondo zabo ukuthi baphezukwane. Mangifika erobotini ngathi left ngathi right ngangabona moto livalile irobot ngandlula bema abe ngidlulile bashaya irobot basho bathi yandlula lenje nawo uzondlula Jesus. Ayabona laba ke ngifuna ukubadida laba nje ngifuna ukubabonisa ibhayisikophu, laba nje ngifuna ukubabonisa ibhayisikophu sisi, babonisa uMzansi Magic. Laba ngibafaka kubhayisikophu manje uMzansi Magic. Bazothi bayigcina imoto yakho nayi iza lapha ngeke bazi ukuthi undlule nini. Bayothi bathi hayibo undlule nini? Uzondlula sisi, uzondlula bevalile kodwa uzophuma ngoba mkhulu ongakuwe kunalo sezweni. Ngicancel the spirit of death upon you in the name of Jesus. Ngicancel the spirit sesibhamo ngegama lenkosi uthi cancel the spirit sama accident aplenwayo ngempilo yakho ngemoto ohamba ngayo egameni. Sometimes uphatha ubuthongo, sometimes uyalunywa emotweni, uyakhansela ngegama lika Jesu zonke ichitho sabathakathi, yonke imithi yabathakathi. uNkulunkulu wasemazulwini, uNkulunkulu ophilayo egameni lika Jesu waseNazaretha, ngiyathandaza namhlanje ngibreaka yonke imimoya phezu komntanakho baba wethu oyikhwele, ngimakhela ugange ngegama lika Jesu. Ngiyadeklara phezu kwakho, no weapon formed against you shall be able to prosper in the
name of Jesus. I cancel the spirit of accident. I cancel the spirit of death. Ibonu moya wokufa emjanini wakho ngiyawubopha ngiyawumanakisa lo moya ngoba ukufa okwenziwe ngabantu ukufa okuplenda umkhathini khathani paposata ikapapositapa rikapasitapaya litamanto shekepa ripapasutaparo rikatalima babohosa. Every place, everywhere lauzonyatela kona ngiyakhulimithi yamathaga ngiyakhuma mabhodlela malo ngekamaliga Jesu. I declare, I decree, no weapon formed against you shall be able to prosper in Jesus' name. Everyone, whatever evil that is planned against you, angeke kusekwenze bayosama kodwa ngeke baphumele, basosama kodwa kusukwenze, kodwa kusukwenze, kodwa kusukwenze, kodwa kusukwenze, kodwa kusukwenze ngekamaliga Jesu, ngekamaliga Jesu kusukwenze, ngekamaliga Jesu, ngekamaliga Jesu, ngekamaliga Jesu, ngekamaliga Jesu, ngekamaliga Jesu, ngekamaliga Jesu akusukwenze moyo kwele economy protection pasabazana yanele mimo yanele matimone yanele mantomunyama yanele matagati yakamaliga Jesu, yakamaliga Jesu, yakamaliga Jesu, yakamaliga Jesu, yakamaliga ushaka papa ushikapatos ina makotata ina mama masaya yana mama shateya ripa papa sata yakapa yakota yapapa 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 sutapa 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 yateke wasita ikapapa yana wasite yana wasa yana wasa yana wasa
Nifunani kulo makoti? Nifunani? Ngobani? Ubani onithumela? Ubani onithumela? Ubani onithumela? Ubani onithumela? Ubani onithumela? Ubani onithumela? Ningene kanjani la kuyi? Ningene kanjani? Njengamanje thathani yonke imithwalo yenu, thathani zonke into zenu niphume nazo ngegama likaJesu waseNazaretha. Right now ngithi phumani kuye, ngizonibalela ka-7. Nangifika ku-7 nibe seniphumile. 1 2 3 4 5 6 7. Out in the name of Jesus. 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 Out in Jesus' name. Out in Jesus' mighty name. Baba siyabonga. Okenzeki kubantu kaNkulunkulu kenzeka. Khululekile Nkosi umntanakhe in Jesus' name. I declare you free in the name of Jesus. Amen. Phakama sisi. Lethanda umntwana. Ngicela shalo uNkulunkulu izandla. Semkhulekela. Oh, liyacasha. Asimulo ya. Bekela. Amazulu. Umhlaba ke. Hallelujah. Hallelujah. Tela basana nashana uNkulunkulu izandla. Sasa iSunday siyabuya khona la. Sasa ngizobe ngila i-first Sunday yami la. Hallelujah. Ngizobe ngilapha kusasa. Cela ukuthi nize nabantu ni-invite abantu, nimeme abantu egameni leNkosi uJesu. Sisinokwanda ngoplosisi, uyala sisinokwanda. Woza lapha sisi. Woza sisi. Siyabuya. Sisinokwanda.
Sehambeni. Hambeni. Tsamayeni. I've got a word for her. There's something. Sizambona kusasa. Shayelana uNkulunkulu. Be free. Jesus. Break loose. Jesus. Break loose. Break loose. In the name of Jesus. Khululeka manje ngegama lika Jesu. Bonke abakubophile mayiqaqeke ibopho zabo. Ukhululeke in Jesus name. Thank you Jesus. Baba, lona uyathathwa aphume emzimbeni wakhe, but namhlanje ngiyamuphindisela nakaphindwe athathwe ngegama lenkosi yethu Jesu. Nkulunkulu, ngibona imimoya ezibiza ngabantu abadala ithi iyamfuna. Nkulunkulu umkhulule. Abantu bangabakho, bantu badalwe kuwe. Ngiyamkhulula ke namhlanje. Unginikele igunya namandla ne-authority ukwenza lokho. Baba, ngiyamkhulula right now. Bomkhulu, ninami moya enisibiza ngabomkhulu. Aninibona omkhulu nikhohlisa abantu. Omkhulu kade balale sebalibele nokuthi bake baphila. Lalelanike ngamandla nangegunya likaMoya Ngcwele enginikezwe lona. Anginiceli futhi anginincengi. Ngithi out kulo mntwana. Out kulo. Out. Phama. Moya othunyelwe ukuthi uzomelusa. Moya othunyelwe ukuthi uzomqapha. Phama man, phama. Phama. Loose now. Tetele. Khululen manje. Ngithi mkhululen manje. Yes, mkhululen. Khululen manje. Khululen ngegama lika Jesu. Khululen, la nimvalele khona mvuleleni. uJesu yamfuna. Ngiyanibona. Sengikhona, sengifikile. Ngithunyiwe uNkulunkulu. Ngithunyiwe inkosi uJesu. Ithi ngizomkhulula. Ngegama lenkosi. Ngegama lika Jesu. Londeka. Ya. Nkosi uJesu nangu londeka, nangu. Londeka sengikhona. Bamba isandla sami. uJesu uthi ngizokukhulula. Phuma lapho. Phuma. Ya phuma. Ubani lombambeni? Ubani longafuna ukumthethela? Ubani longafuna ukumthethela? Ubani longagogo? Wena lo. Wena gogo. Umbambeleni. Gogo. Uyibambeleni lengane. Gogo ufuna lo mntwana. Phum. Sikhathi sakho siphelele. Ham. Hlukana nalengane. Londeka. Right now, in the name of Jesus, come back to your pod. Pindela msimpeni wako. Miyagana gogo, miyaga man. Nginikwa amandla phezu kwakho. Miyaga. Hlukana naye.
Qaqa zonke lezi zinto zakho, khipha zonke lezi zinto oyifakile ke, zikhiphe. Thatha nalo moya wakho, uthathe. Thatha zonke into thatha amasaka nakho, phuma ngegama lenkosi uJesu. Phuma right now. Phuma ngegama likaJesu. Ya nakuyamiyeka ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Baba wethu namandla siyabonga uNkulunkulu wethu. Khululekile Nkosi ulondeke ngegama lenkosi uJesu Kristu phila. Baba namandla lithi izwi lakho asikho uNkulunkulu isikhali esiloliwe salolelwa thina esiyophumelela. Londeka kuyakhulula namhlanje ngiqeqa zonke ibopho ngiqeqa wonke amaketanga ngegama lenkosi uJesu. Ngithi namhlanje khululekile, namhlanje free in Jesus mighty name. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen. Londeka vuka. Phakama sisi. Phakama mama, phakama. Ngiyayisila i-deliverance kaLondeka ngegazi likaJesu. Yonke imimoya beyimhlupha ngiyayiparalyze, ngiyayidisarma, ngithi ayisenamandla, ayisenagunya in Jesus name. Amen. Thank you Jesus. Baba wethu longcwele, Baba egameni lenkosi uJesu, le moya uNkulunkulu ebalandelayo, Baba wethu namandla onke egameni lenkosi uJesu, ngiyabakhulula uNkulunkulu ogcwele abantwana bakho. Ngithi sitha senamandla phezu kwabo abathakathi imimoya emibi engcolile. Ngithi inkosi ayisenamandla phezu kwabo namhlanje. Inkosi bakhululile wena njengokusho kwezwi lakho elithi uNkulunkulu onamandla uma indodana yomuntu isikhulula ngempela siyoba ngabakhululekile. Siyabonga Nkosi uJesu. In Jesus name I declare you free in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. God bless you. Protection kaNkulunkulu mehlale phezu kwakho egameni lenkosi ethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. God bless you. Phakama sisi. Mvuseni. Ake sishayele uNkulunkulu izandla siphakame thina sonke ngezinyawo zethu. Sister team. Uyala sisi. You have done so much for me. Again, shalom uNkulunkulu izandla ngoma yenkosi uJesu. Umswabisa phambi kwabantu kahle ayikho into bekayisho usho nje ukuthi emruti hawujwalo akunjalo baba futhi ungakusabi ukukusho lokho. Kunabantu abalandelayo kunjalo ngizwa manje kunjalo indaba kwenza njani very serious. Yes, this is very serious. Life yake in danger. So as we're praying as a church,
siyabopha umoya wokufa, sibopha umoya wesibhamu, sibopha umoya wama-accident. Amen. Sondela. uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu longcwele, Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uphakeme, nangu umntanakho osuthethiwe. Baba, ngirevesa imicibisholo yonke ebhekiswe ngakuye. uNkulunkulu lonamandla, uNkulunkulu lophilayo, Baba, egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu onamandla, ngiyamfihla ngaphansi kwesandla sakho, ngiyamfihla ngaphansi kwegazi likaJesu. Ngiyalela Baba yonke imimoya, uNkulunkulu wethu, Baba onamandla, iyanqotshwa namhlanje egameni lenkosi uJesu. Mfihle Baba angabonakali. uNkulunkulu wethu onamandla, izitha mazijikelane zodwa ngegama elingaphezu kwawonke amagama, igama lenkosi uJesu. Baba onamandla wonke, siyabonga ukuthi unamandla obukhosi bonke sithi bungobakho. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless you. I speak a divine protection of God upon you. Every place where you are going to travel, I command the angels of God, the angels of army, to protect and to guide you in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Those who are planning evil against you, I arrest them and I bind them in Jesus' name. I declare upon your life in Jesus' name that there is no weapon that has been formed against you that shall be able to prosper in Jesus' name. Father, continue to give her wisdom in the mighty name of Jesus to detect and to discern and to sense things in the name of Jesus Christ. Father, I speak your divine protection in Jesus' name. Amen and amen. God bless you. God bless you. Baba, siyabonga egameni lenkosi uJesu, ulondeka uNkulunkulu wethu, ukhululekile. Alikho ke idimoni elizocasha makusekhona imimoya ezifihlile. Mfundisi Thandaza, cela shalo uNkulunkulu izandla bazalwane, inkosi inibusise. Siyabonga kakhulu. Hayi cha, namhlanje nginivumile eWynberg. Hayi kunamakhaza angaka nahlala kwasa. Hayi bazalwane, umona ufuneki, sishayeleni izandla. Hayi yabona manje, hayi ngathi nize ngenye hayi namandla lenize nayo manje. Hayi buya mfundisi uzothatha ufefe. Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu wethu oyingcwele, Baba uNkulunkulu onamandla, siyakhuleka Nkosi namhlanje Baba naba abantwana bakho uNkulunkulu wethu oyingcwele, nanti Baba ibandla uNkulunkulu onamandla onke, Baba sililetha kuwe uNkulunkulu oyingcwele, siyivale lenkonzo Baba, kodwa Nkosi siyibeka kuwe uNkulunkulu onamandla onke, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba sesilizwile izwi lakho, Baba sesikuzwile ukukhuluma kwakho, Baba ukhuluma sengathi uyaqala Baba ngemithombo uNkulunkulu onamandla onke, abayivula Nkosi izitha zayivala Baba onamandla empilweni zethu egameni lika Jesu. Sizomemezela namhlanje uNkulunkulu onamandla, seyikhulumile Baba inceke yakho egameni lika Jesu, ukuthi Baba leyo mithombo eyavalwa izitha Baba onamandla siyayivula ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba siyabonga ukuthi Baba kulobu ubusuku banamhlanje yonke imithombo ebeyivalekile Baba sayivulekile, zonke izinto ebeyitshotshiwe Baba sayibusiwe, zonke izinto ebeyifile Baba sasivusiwe ngegama lika Jesu Kristu. Simemezela ukuphila Baba, simemezela amandla
Baba simamezela ukuphila Baba ey'ntweni zonke ey'file abangasebenzi bathola imisebenzi babona amandla onke abadinga ama-promotion bawathole siyamemeza egameni likaJesu Baba siyayigoba le ndawo siyigoba ngegazi likaJesu siyifafaza ngegazi likaJesu ukuthi bonke abayongena begula Baba kule ndawo bayophuma bephila bonke abayongena beswele Baba kule ndawo yase-Wynberg bayophuma Baba sebetholile abakudingayo egameni likaJesu Kristu siyamemezela uNkulunkulu onamandla simamezela i-authority phezu kwey'mpilo zabo Baba izinto abayoyikhomba ngemino yabo babona amandla kuyoba ngezabo iy'ndawo abayonyathela kuzo Baba kuyoba ngezabo lezo y'ndawo egameni likaJesu Kristu siyabonga ke uNkulunkulu wethu oyingcwele laba bantwana bakho basazophuma phuma nabo uNkulunkulu wethu onamandla babusise Baba ubavikele uNkulunkulu onamandla onke iviki lonke Nkosi Jesu hambe nabo Baba bathole Nkosi abakudingayo busisa ke uNkulunkulu oyingcwele ngabanye Baba baze bafike emakhaya ubavikelile ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha we bless your name we glorify your name busisa lenkonzo ke uNkulunkulu othe ingcwele busisa nemnikelo kulabo abanikelile Baba ngeyinhliziyo ezivumayo uNkulunkulu oyingcwele babusise nabo Nkosi kwande Nkosi lapho bethatha khona Baba imali ingaphele ezikhwameni zabo uNkulunkulu namandla namasimo abo Baba ingcwele ahlale evundile egameni likaJesu uNkulunkulu namandla siqalekisa nemimoya Baba entshontsha imali zabazalwane Baba siqalekisa nemimoya Baba namandla hamba